You are watching Siyabonga Sangweni Youthman Festival. Nandi Bola. Hi guys, this is Axolele Malobola speaking. I am at Siyabonga Sangweni Stadium. We are here as Hollywood Bets sponsors. We are here for the tournaments. I think it's the semi-finals or finals. Yeah, I think so. There on this side we have soccer, we have netball. As here on the Hollywood Bets, we are sponsoring and offering each and every problem that you may be facing on your Hollywood. We are here to help. Thank you. Uqala iQuarantine njengamanje neRSS kuze Firebirds neCovid kuphinde kudlala iFirebirds neQuarantine team. We only have 7 ipool ina 7 teams, so pool A una 4, pool B una 3, so dlala manage that bese sikhetha i-lady of the tournament. Siyabonga Sangweni Youthman Festival ngihamba noNkululeko Shangase odlalela iRichards Bay Masters. Sawubona bhuti wami njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila bhuti wami, siyazi ukuthi nizodlala igame elandela le semi-final. Uzizwa njani ukuthi nawe ube ingxenye Siyabonga Sangweni? Ngizizwa ngithokoza kakhulu ube ingxenye yeSiyabonga Sangweni Youth Festival njengoba nje sizodlala umdlalo obaluleke kakhulu kanye neChatu Godo Masters, so sibheke ukuthi kuzoba umdlalo ozoba right kakhulu, ikakhulukazi njengoba nje sagcina sidlale u0-0 isidlala last year le sasidlalela ekhona eThekwini. So namhlanje impela nje asibanikezi lutho, sifise ngazuthi nje bengeza bephelele bengasho ukuthi bebeshoda ngoba nathi siphelele sonke nje, abadlali bonke ba right, akekho umdlali ongathi unenkinga. So sifuna nje ukuthi ukwenza lolu suku lo namhlanje kubona kube usuku abangake bephinde belikhohle ebholini. Namhlanje iRichards Bay Masters izoqeda ngeChatu Godo 11. Iyaphela iChatu Godo 11 namhlanje ngoba asizwile njengoba uthi ke anizwile iyaphela iChatu Godo 11. Mhlawumbe khona into eniyenzile when it comes to i-training? Ilokho nje kuphela siswami i-training ekudide ku-coach ngoba abadlali bebeyimisele boba u26, sisquad sika 26, so abadlali bonke bebeyimisele, so coach kube nzima ukuthi aqoke laba abawu18 okuyibona abazoba ingxenye yokuqala komdlalo. Kunzima na coach ukuqoka laba abawu11 abazoqala umdlalo. Ngoko kuyisa i-team le esodlala nayo siyayihlonipha kakhulu, kodwa izobona nayo ukuthi ukuyihlonipha kwethu sihlonipha njengoba nje sidlala ibhola, kodwa la egroundini njengoba sekusela imizuzu owu40 nje ukuthi siqale imidlalo sizobabonisa ukuthi ke bese ilungiselele kanjani le game yabo kanye nathi namhlanje. Siyabonga Sangweni Youthman Festival sesithamela imidlalo ye-netball engenye yemidlalo eyingxenye yayo le festival. Lana ke ngihamba noNala Bulelwa Nala. Yes, odlalela iCovid kwazile ukugcina inqoba kumdlalo bekade ushube kakhulu, baqede ngo15-14. Bulelwa, uyibona njani igame yenu? Yo, bengeke ngisho ukuthi bekulula. Bezibulalana bengekholula ngempela. Into engiyibukile ukuthi ngenkathi bekade nambile nawo uphumula masenibuya nina kade ni-attack kakhulu. Ikhona mhlawumbe into ucoach wena ntshele yona ngesikhathi kade niphumulile? Yebo, ukhona into asitshele yona ucoach, indlela edlala ngayo nakuthi silungisa amaphutha ethu ngenkathi sidlala lana, ukuthi sikwazile ukuthi sesibuya ke kodwa nesibili ukuthi siphushe kakhulu silungisa amaphutha ethu, ingakho sigcine sikwazile ukuthi siwine. Coach, congratulations on your win. Igame uyibona njani? Siyabonga kakhulu, bekinzima kakhulu igame. Ivele besikulindele lokhu lizoba nzima noma senza ama preparations abemahle kakhulu ngoba besazi ukuthi bazobekho la sebedlala nabo laba. Abekahle kakhulu, ibenzima, siyabonga kakhulu. Coach, ngeke ngakubona nkathi kudlalwa igame bekade ngibona ukuthi imoya uyithanda ukunyuka.
Ungasitshela ngalowo muzwa wakho? Bese ngibona ingcindezi isingaphezulu nakubadlali. Yikho umoya wami usuphezulu kakhulu. Kodwa ke ngoba bayiwinile igame siyabonga kakhulu. Akusicela usipha amazwi ongawatshela abahleli bayo Siyabonga Sangweni njengoba nje ningabadlali team edlalela netball ukuthi mhlambe yini oyithanda ukuyibona ngokulandelayo noma mhlambe into ebe outstanding for you kuyo le tournament. Mhlambe singafisa abahleli bale tournament benze ukuthi beyisupport. Sibona ngathi netball ubekwe eceleni kakhulu ezintweni ezenzekalayo. Yonke into nje uqhamuka kamuva netball. Mhlambe nathi sizoyilungisa nathi su netball. Mhlambe inkinga mhlambe esinazo kwa netball. Yonke into izohamba kahle. Kodwa nje siyafisa nangonyaka zayo iqhubeke. Kwanda ama team njobe u7 ngonyaka zayo mhlambe ngo16 khona kuzokwazi ukudlaleka kahle. Bese besicela futhi ukuthi benze nama no under 15 no under 11 khona kuzokwazi ukuba sibe ne development engezukuphela. Ngoba labantu esidlala ngabo bayafunda bayahamba ema-varsity asabatholi ngelinye ilanga sibe ne-development nje. Siyabonga Sangweni Youth Man Festival ngihamba noSanelisiwe Gazu odlalela iSiyakhula yakhona la eDondotha badlala netball kade bedlala nama Hot Babes laba wine khona ngo13 ku10. Sabona sesam uyibona njani igame yeni namhlanje? Igame yanamhlanje be competitive kakhulu but sikwazile ukuwina ngoba bedlala team yabo bengekho umuntu othethisa umunye masenza iphutha besibuyele emuva futhi siphinde sihlangane silokho esiphusha nje sagcina sibuwazile ukuwina. Ngenkathi kade ke ninkathi kade niphumula khona into ucoach antshele yona mhlambe motivateile ukuthi nikwazi ukuthi nigcine seniwinile i-tournament? Yebo impela kwi-first half egame besilida mhlawumbe ngamagoli awu2 mangicabanga. Ucoach wabuya wathi sinamaphutha amaningi siyashesha sidlala igame yabo adlala igame yethu sibuyele kwi-game plan ukuthi sidlala kanjani sikhulume kanjani sakwenza ke lokho sehlisa imoya sadlala ibhola lethu sagcina sikwazile ukuwina. Mese sesithanda ukwazi ukuthi ke imidlalo efana nalena yeSiyabonga Sangweni inikezane nina as a team esafuna ukuthi inyukele phezulu? Yabo ama-tournament akanje asiza kakhulu especially kwintsha abantu besifazane nje to be specific ukuthi siyazana like siyafundana because asazana nje la siyahlangana samantombazane sifundane esikhulisane kuningi esikufundayo kwabanye abadlali besingakwazi nathi sihambe sifunda ngoba khona abanye abasebedlala emazingeni aphezulu edlala nawo la siyabukela kubona sidlala nabo futhi so kumnandi kakhulu. Ucoach weSiyakhula lo coach sicela usitshele ukuthi uyibona njani igame yenu nama Hot Babes? Thanda ukubingelela kubabukeli bonke ababukelayo. Ibinzima kakhulu benginovalo labo njengeteam enkulu yala kwesakamthetho kodwa kungijabulisayo ukubreak irecord labo Nkosi yami kade sembafuna ngize ngabathola ke namuhla sibadlile ngo13 ka10 ngizizwa ngihappy kakhulu ngomsebenzi ungakapheli khona la saya khona ama semifinal. Njengoba ke imidlalo kanjena Siyabonga Sangweni it's a festival kula kuhlangane khona iyouth eningi insiza ngani njengabaqeqeshi beteam? Mina nje kakhulukazi le tournament esuke kuyona amaqala unyaka nje ngisuke ngibhekile eyisuke inkulu kimi it's tournament asendaweni njengoba ekhona amanye ama tournament kwezinye indawo oSpencer zonke indawo nale yangakithi isuke iyigugu kimi suke ngihlelela ukuthi ingane zijime sibambe zingakwazi ukuavoid idakamizwa utshwala ama drugs yonke into sisebenze ngengane. So ke into ongasitshela abahleli bayi tournament yini mhlawumbe amazwe ongabatshela yona? Cha sidlulisa ukubonga kubaphathi bonke abahlanganile bese yiqoqo besaplana besafuna ukwenza yonke into ukuthi cha muhle umdlalo abasenzele wona bengathi bengangaphela amandla laba abafuna ukufaka unyawo lemfene bengadikibali Nkosi yami i-tournament iqhubeka ibe khona. Siyabonga Sangweni. Siyabonga Sangweni Youth Man Festival lena kade kuyi semi-final yesibili lapho khona nqobe impangeni All Stars kade ibhekene neFalcon FC. Ngihamba noSifiso Ngema waziwa kakhulu ngoPoloni mina imbiza ngo French Poloni. Poloni, congratulations on your win. Uyibona njani igame yeni? Ngiyabonga kakhulu siswami ngibonga nethuba sibonge nethuba esiphiwe lona i-tournament usibese invite sifike la size sifike ku top 4 and sesiwinile sesibe final. Igame be right be game like ethethe kuyabona ukuthi amajita besedlala amagame amaningi izolo and sekuseni man
bekubonakala ukuthi lapho nalapho kunokukhathala okukhona kodwa sikhonile ukuthi simaintain igame until size sifike ama-penalty and then sawin. Ngenkathi-ke ngibonile igame yenu ukuthi bekade tactical kakhulu and kubonakala ukuthi nonke were bringing in experience and enye into bekade advantage ukuthi niyazana. How did you feel about nje i-game nama-individuals lawa kade nidlala nawo against one? Bekuyigame strong kakhulu, bekuyigame strong edinga ukuthi sibe organize kancane noma sabantu phela abahlangene kodwa besidinga ukuthi sibe organize yonke into esiyenzayo siyenze ngokuqikelela sibe safe because besazi sekuseni yabo ngase nabo bentshontsha nathi besifuna ukutshontsha sawathola ama-chances nabo batholile lawo ama-chances sawo-2 sashweba. Yeah. Siyazi-ke manje ukuthi niya kwi-final and you saved ama-penalty out 2 nayizolo futhi you did the same thing. How does that make you feel for mesikhuluma nge-confidence yakho as a-goalkeeper? Angenze ngafila right nami ukuthi ngithi ukuvusa amahlambe ngivuse nekhanda because amajita bengisebenzela kakhulu because bengafuni ukuthi ngiconcede egemini bengasebenzi kakhulu so mase kuyisikhathi sami sokuthi ngisebenze nami ngizamile ukuthi ngivuse ngikwazi ukusebenzela amajita ngibamba ama-penalty mesifika kuwona. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Thank you so much and congratulations. Sazophinde futhi sikuboneke kwi-final lapho zobe senibhekene khona neTornado. How do you feel ukuthi nisazobhekana neTornado knowing ukuthi nabo nidlala kwi-level efanayo? Yeah, naba right and ibona bayiteam and thina sihlangene kodwa ngoba sedlala amagama amaningi manje nathi I think sesiyiteam ehlangene sesiyazana sesijwayelene ngezinto eziningi. I think zoba igame right. Yeah, abantu bazoyijabulela ukuyibona. Congratulations. Siyabonga kakhulu.